Sanibonani bafethu emakhaya namhlanje ngihleli nosisi wami lana usisi Mandisa bese ngizonika ithuba lokuthi uzasisa kangcono. All right, sanibonani guys. Lona olana today is uMendi, Mandisa Mendi Bhengu, imloyo guys. Yeah. All right. So uMandisa unenkolelo yokuthi yena ufuna ukuthi menendoda imnikeze girlfriend allowance. Why vele Mandisa mfethu? Hayibo bafo kuyaphoqa mfethu kuyaphoqa ngibuza kanjani ukuthi why cause like now uyazi abantu besilisa ba expect ukuthi sipheke ba expect ukuthi sibawashele like angisho ukuthi it's a must but nje ukujabulisa imama yabo cause umsebenzi phela lo actually umsebenzi ukuthi uwashele umuntu yabo kumele nje ekubonga kuphoqa ukuthi every month but nje yabo umbonge nje yeah. So mani ibeka nithi I girlfriend allowance okusho ukuthi lo muntu lo njalo emholweni wakhe kunemali ekumelize kuwena. Hayi njalo may feel engathi no like I feel like ukujabulisa umuntu wami egcineni phela siyathandana like yeah understand umuntu utshekile 99 mubona ukuthi no ngi right yabo egcineni lo muntu uyangisiza why not yabo yeah. Uyazenza lezo zinto wena awunayenze ukuthi mofika ka boyfriend wena ke self sengikhuluma ngawe awunginiki le vibe leyo yokuthi mofika girlfriend uyazi zikhona ingubo zokwazi uyazi kayidushe ngiyazi ukuthi ngibukeka njengevila I do cook ngiyapheka yonke into ngiyawasha nje all the way konke ngiyakwenza. Okay so awungitshela what if lo mjinto othandana okay angakhuluma umjinto othandana naye in general mekuthiwa uhlala no guy and akanayo imali mhlawumbe akasebenzi would you go for him? Hey, esikhatsini samanje I wouldn't shame cause ngoba vele egcineni lo muntu usuke edlala ngami phela ngeke ngikwazi. Okay. Ngeke I wouldn't. Okay, so ngeke uzumdate umjinto ongenayo imali. What about wena mongenayo imali? Would you allow yourself ukuthi ungadate ngenxa yokuthi unayo imali? Would it be fair kuwena mongadate because egcineni siyathandana ngani? It's not fair mekunjalo. Kodwa ifethi ngeke kunzima ngempela hey. So inenza ukuthi ubone ukuthi kungcono ukuthi wena ezintombazane uthandana nomfana onemali rather than ongenayo imali but mase kubuyela ngakuwena and then it feels yabo kunale pressure ibona ngathi akune fair ngeke. Hey yabona ke lapho wangibamba ungibambile bafu. Hayi wangibamba. So kahle lento iyafana kumele ibe yithai. So wabili kumele sibe stable. Bese kunzima mfethu like umuntu ongenamali mfethu ish nginenza kube nzima like ngifuna mina yabona inkulumo yakho ukwazi ukuyisekela mhlawumbe ingoba like angikaze ngaqondana nomuntu ongenamali so that's why ngithi ngeke ngikwazi for umuntu ongenamali yabo. Oh so asithini ke for example ke njengamanje ugayo naye unayo imali ne and then in the long run bese iyaphela imali ungahlala noma ungasoyini. Ngingahlala mfethu ngingahlala why not cause sisuka kudala naye umuntu yabaza ubuhle bakhe nawe yabaza ubami sisuka kude so asikho isidingo sokuthi maye ngesenamali yena mina like sengiyasuka no nkosiyama ngena lo muntu. Okay khona umuze ngifuna ukubuza wena but before ngibuze ngifuna ngathi ngaqale ngithole something ngawo before like okay when a basically mo data data based on imali no data based on ama feelings. Ama feelings obviously mekujabula imizwa so it doesn't mean ukuthi unemali noma kanayo kahle ngathi uyacontradict manje Mandisa yakhomba ukuthi mina eqaleni ikabili lento le day ikabili lento yeah which yazi ngicela uqhubeka angakuphazamisi qhubeka futhi no ngifuna ukuthola because you telling me ukuthi you can't date umjida ongenayo imali. I can't babe. Okay kodwa manje you haven't all right so lo naye mangase kuthiwa unayo njengamanje makuthiwa njengamanje iyamphelela imali you would still date him but akasenayo imali. Ngeke ngimshiye futhi umuntu wami singayenza iplan singaqhubeka ngayo le mali yami ekhona I insist to help lapho nalapho naye be right yeah ngeke nje ngimshiyele ukuthi imali akanayo never. Okay because akasenayo njalo. Okay masibuyela back on the facts that happens ukucindezelo lezo masibuyela masibuyela back kule fact ukuthi you wouldn't date umjida ongenayo imali but lo naye masithi uyamphelela imali you would carry on ukusho ukuthi vele in the first place mo date you have a main reason of okuyini okuyimali so lo khona mokuthi imali siyaphela uzobe usahlaleleni nyani. Hayibo ngizohlala ngiyamthanda umuntu wami nje mos ngizohlala phezulu like soyenza iplan yokuthi ephinde be right
aphinde be right yeah, it's not the end of the road. mhlambe like what Yeah. kind of plans like ongaqhamuka nawo ukuthi Like be right ukuthi be right financially ezama ukuthi ethola umsebenzi because nami ngizozama ukusiza as girlfriend yakhe ngalokho enginakho noma kuncane but I'm gonna try yeah ngeke kodwa ngimsho umuntu wami ngeke. Oh so basically wena ufuna ukuthi uthole umuntu osezamile and then makumphelela bese uqala kanye naye phansi. Yes singaqala phansi if sithandana ngithi vele siyathandana ekugcineni why not singaqala. All right say ngiyabonga bafethu well that was umandisa bafethu ulibekele point like uthe yena basically ngeke azajole nendoda engenayo imali kusuwele ekuqaleni only if imali isiphela phakathi nendlela then angayibuilda kanye nayo indoda yakhe bebe right bobo 2 so noma ukuthi bafethu une topic ofisa ukuzokhuluma ngayo nami lana wamkelekile ungaxhumana nami ngizowashare ama details mase siphelele le podcast thank you.